Ngithanda namhlanje ukuthi ke sibukusane lo daba oluthinta i-heart failure ukuthi kahle yini i-heart failure dokotela? Sibonga kakhulu ukuthuba lokuchaza ngalesifo ngoba kuyisifo esichaza ukuhluleka kwenhliziyo ukwenza umsebenzi wayo. Masibheka failure phela kusho ukufeyila ukwenza into efanele ngabe noma umgomo ubekele noma ukulindele ukuthi uyenze. Yes. So i-challenge iba lapho ukuthi inhliziyo ayibisawenza umsebenzi wayo. Ukuze siqonde kangcono asiyibuza ukuthi yini umsebenzi wenhliziyo. Sesibona lapho ukuthi ayifeyila yini into esifeyila ukuyenza. Ngikuzwa kahle. Umsebenzi wenhliziyo, inhliziyo iphampa inkosi yami muscle eliphampa igazi ukuthi liye emzimbeni. Ingxenye yaka left le, ingxenye yaka left neyaka right. So ingxenye yaka left ile iphampa igazi ukuthi lihambe liye emzimbeni wonke. Liyaphetha ukudla ne-oxygen kakhulukazi. Bese ukuthi ingxenye yaka right ilethatha igazi lelingenayo oxygen liqhamuka emzimbeni bese liphampela ukuthi lihambe lemapashini lofaka oxygen. Ngizwa kahle. So ingxenye yaka right iphampa igazi ukuthi le mapashini bese lithola khona oxygen. Bese liyabuya lo gazi lizongena lengxenye yaka left. Ingxenye yaka left isilisa emzimbeni wonke ngoba seliphethe ukudla, seliphethe ne-oxygen zonke izidingo zama-cells zomzimba anjwayele yaka left. Bese ke yona ke masikhuluma ngathi failure ke ila inhliziyo khona ingasakwenzi ngendlela singasaliphambi ngokwanele igazi zongeza phela emzimbeni noma liye emapashini liyothatha i-oxygen. Ichaza nje lokho i-heart failure ukuthi ata inhliziyo ayisaliphambi igazi ngomfutho owanele nokuthi lihambe ngobuningi balo ngesivinini nangobuningi balo liye khona. Yaphela ngichaza. So makufeyila leside laka left ayisayi manje emzimbeni wonke ngobuningi balo igazi. Yebo igazi liphethe lokho kufanele liphethe ukule liphethe oxygen but kufanele lithunywe phela ngaphandle. Inhliziyo ayisakwenzi umsebenzi nawe manje iyakhathala ayikwenzi impumelelo yomsebenzi. Masikhuluma ngathi failure sesikhuluma. Ngizwa kahle dokotela. Yini engaba imbangela yalokho? Into ebangela ukuthi inhliziyo ikhathale ngokuningi khona izinto abantu abazalwa nazo. Lokho kusho ukuthi unomntwana umntakazi ethezala ukuthi usenenkinga enhle ngoba into nje ayakhekanga kahle but yakhiwa esibelethweni sikamama ukuthi umuntu uyakhiwa lapho esibelethweni sikamama aphume ngoba eseqediwe kwakhiwe esekulungele ukuthi bakusebenza emhlabeni. Kanti abanye lapha ngasikhathi wakhiwa ukuthi ngenxa yofuzo oluthize kokunye nje akanalo ufuzo ubezoba right kwase kuba khona izinto ezingena emzimbeni njengophuzo mhlawumbe ukuthi umama usukaphuza noma wathola ushevu mhlawumbe omlimazile wathola amagciwane umama la magciwane esiswini lapha espiritual sorry alimaza umntwana kumbe uphuzo oludakayo noma ugwayi into njengale limaza abantwana okusho ukuthi kahle hayi ngoba ewufu akushona into yokuthi uphuma naye eswini sama wakho ukuthi ngoba ufuza enje ukwalimaza seswini sakhe umzimba. Okay kuyenzeka ukuthi umntwana uphuma naye eswini ngalezathu sengibalile makuthi kwenzeke umuntu osekhulile into ezenzeka kanjani kuye kwenzeka kube lento ekuthiwa i-cardiomyopathy. Masikhuluma nge-cardiomyopathy sikhuluma ukuthi imuscle liqobolwane lenhliziyo eliphampayo libe weak. Ngezathu ukuthi ke mhlambe khona eshodayo ezakheni kwizakhamzimba. Uvitamin A for instance yawazi ukuthi ukuthi ekukhandeni noma kulekelela ama-muscle lawa enhliziyo aphampeka. So umuntu ushoda ngayo especially abayibandakanya kakhulu uphuzeni oludakayo igcina isiweak inhliziyo yakhe. Ngenxa yokuthi i-alcohol manje seyimurobhile ukuthi uvitamin A ungabusaba khona kahle. Bese vitamin deficient enhliziyo-ke imasela lenhliziyo libe weak. Ngoba njengoba sisho kuyenzeka kube ne-infection kube khona i-virus ezongena emzimbeni iyohlasela ngqo imasela lenhliziyo which is why kwesikhathi sithi
umuntu mangabe enomkhuhlane akangayi ejimini because inhliziyo kwesikhathi amanye ama-virus omkhuhlane amanye ayakwazi ayengqo enhliziyweni ayo-infecta imasele legazi. Manje wena ngasikhathi inhliziyo yakho i-weak uzowenza into eyinkinga-ke bese ejimini nayo izokuphoqeleka khona ukuthi ayinyusa izinga lokusebenza. Kodwa yazi dokotela isikhathi esiningi uza umuntu ethi hayi ngoba nginomkhuhlane ufuna ngivele ngiyivocavoce noma ngingene emgaqweni noma ngishaye insimbi ngizoba right. Usuke ngazi ukuthi lona liphi ngenzeka kumenzakalele ngekufike lokho ukuthi abanye sesibabone sikhulile nabo nathi ejimini ubona umuntu enomkhuhlane aye khona ngabunati uzuyiphelele. Inkinga ukuthi usuke ngazi leli virus nelikuthole ngibanga siwona wonke ama-virus omkhuhlane ahamba azofika enhliziyweni. Amanye awo mhlawumbe usufune nalelo nelingafiki enhliziyweni. That is why ngizwa kahle ngelilanga naleli likwazi ukuhamba lo-infecta imasela lenhliziyo iqobola ngoba nenkinga-ke lapho ne-BP noshukela lokuzengcupheni-ke lokho angagcina naye imngeni kalule isifo lesi selukhunjani se-heart-failure. Bese abantu abangajwayeleka ukuzi-check-a basengcupheni lawo bantu phela kungaba nezifo eziningi ey'banga-heart-failure uthola ukuthi uhamba nazo awazi ukuze utholakale ngokuthi une-heart-failure ukuthi usunenkinga sona lelifike bengilisho ukuvele benze njalo njalo. Kanti uma umuntu ojwayele ukuyi-check-a ingcuphe ukuthi kuze kufike lapho hhayi awukho kuyona yonke into yakho ibambela sasezulu. Ngicela sithi ukubamba kafishane nje Dr. siyey'ndabeni zokugamanxa kwehora bese sibuya. Okay. uDr. Ndlovu esinaye kulayini wethu usithatha isibekela esichazela kamanzi nge-heart failure okuyiyona-ke esibukisana yona namhlanje. Sisenaye la kulayini wethu sikhuluma naye nge-heart failure kade ke qeda ukusitshela ngabantu abasengcupheni ukuthi ubani osengcupheni yokuthi ahlaselwe i-heart failure. Dokotela usekhona? Khona sisindi. All right. Ngiyakhumbula ukuthi uke wasibalulela futhi doctor mayelana nokuthi nabantwana bayaphatheka ilogula nabantu abadala futhi ngokunjalo nabo ngicabanga ukuthi nabantu abasha bayaphatheka ilogula. Yebo kona ngoba numbers ugcile kakhulu kubantu mhlawumbe sebephezulu iminyaka yo-50 sikubalule lokho singafihli ukuthi isikhathi esiningi kuvamile abantu abasebeminyaka edlulile ko-50 ngenxa ukuthi vele basuke benama-chronic conditions benoshukela no-BP. So ibona abantu abaningi ukuphathwa yisona leso sifo leso. Bese kuba ukuthi-ke nabanye siyabaphatha uma ukuthi abakunaki impilo yabo ngichazile. Kodwa uma umuntu oyiphethe kahle nje ojimayo wenza yonke into sasemncane ongazalwanga nesifo esiwuphuzo akulula ukuthi ngaphathwa sasemncane usaseyumuntu omusha. But ezikhulu ama ukuthi usungena ezifo lezi kuthiwa amahlala khona ama-chronic conditions eningi eseyiqali yasondela kwena. Kodwa nje kubalulekile ukuthi uziqaphele ukuthi uhambe wakwenza ama-check-up nokuyi-check-a nje abantu sesemkubo okungawazi kulanto wasekhaya. Umuntu kumbuzi ukuthi umuntu ama wakho unawo isho noma ukuthi asakazi ngibone ephethe amaphilisi asikwazi lokho. Umama wami ongibhalayo ama-STD kunethuba lokuthi nami ngingaba nokhuzo layo mayine-asthma mayine-sugar into enjengaleyo kufanele ngikwazi lokho ngoba kuzokwenza ukuthi nami ngazi into ekhona lekhaya kufanele ngiqaphele. Ngikuzwa kahle dokotela. Ngifisa ukuzwa ukuthi iyalapheka yini yona i-heart failure? I-heart failure iyalapheka kodwa sisho ukuthi prevention is better than cure. Uyoqala nje enza sure ukuthi into esengiyibalile uyawenza ama-check-up eclinic noma kadokotela kanye ngonyaka uhambe ngicela ukuthi akukho no-wrong mhlawumbe akuhlole inhliziyo yakho bathatha amagazi babheke izinto zokubuza njalo njalo ukuthi kusebenza kahle yini o-BP noshukela unabo into yokuqala leyo ibalulekile siyenze nokuthi ungaphuzi uphuze obhekayo weqinise nababhemayo bazame babuyeke ukwaye izinto lezi zilindele engcono usunayo noma kade ngeke uzobe nayo. Ngoku-treatment-ke yesiyabakhona baningi abantu abanesifo senhliziyo ekubalulekile naso futhi sithithwe sase-aid kunoma siqala sithole i-treatment. Akhona amaphilisi atholakalayo awuqala asuke lapha lezi zifo
lezi ezikubangele i-heart failure bese ukuthi amanye-ke asemeneja uqobulayo i-heart failure ihlukana kanjalo i-treatment yakhona bese kuba namanye futhi i-treatment yokupreventa-ke manje ama-complications ngoba nayo i-heart failure iyaba lethiwa ama-complications izinto ezenza ezimkhantela ngenxa yokuthi ungaphela gcine sekulimala nezinye izingxenye zomzimba kuyenzeka ukuthi ngenxa ya-heart failure uthole ukuthi alifinyeleli kahle manje igazi ezintweni kidney failure uyayibona-ke lo kalune-heart failure ukuthi une-kidney failure-ke kumbe lezi zifo kuyizona ezikubangele i-heart failure zibanga nezinye futhi emzimbeni wakho so i-treatment nje ikhona but ilapha kanjalo uqala enza sure nezifo lezi ezilidela ku-heart failure wona kuqala kulapheka zona kuqala kulapheka zona i-control ingagcina ungafayitholanga i-heart failure umkhuba ofana nokubhema nokuphuza utshwala zinciphisa lezo zinto lezo wenze sure ukuthi ukudla kwakho kunawo saweti omningi akunawo ushukela omningi ukhonze nje ukuzivocavoca kahle uphuza amanzi amaningi ngendlela efanelekile uthulitha ngosuku usuku-right uma uphuza amanzi akho benza umzimba wakho ube namanzi alingene emzimbeni so into enjengalezo lamanzi idokotela ufuna ngiwaphuza abe warm noma abande ngoba kunenkulumo mpikiswano ethi angcono afudumela hayi angcono abandayo kahle kahle maphi ufuna ngiwaphuze afudumele noma abandayo amanzi lawa temperature nje ejwayelekile yempompi right lawe fridge aneyinkinga zawo lizolinganisa nje ukuthi umzimba womuntu unama-chemicals amanye basiwabiza ngama-enzymes ama-enzymes iwona ukudla kwethu base sikuhlafunisa kugwinya ugayeke kangcono ukucubuzeke kube kuncane bese kumunye kuzongena egazini kahle sekuzokwenza umsebenzi wawo so ama-enzymes emzimbeni wami lama-chemicals ekuthiwa ama-enzymes asebenza kahle kwi-temperature ethize elabo 33 no-35 degrees so mina bangiphuza amanzi abandayo ngayidobha leyo temperature ngaphakathi emzimbeni ngoba njengoba ngaphuza amanzi ayesiswini apho lapho esiswini no-ice lapho sithanda ukubagwinya nani nongiphizi ngayehlisa le temperature ukuthi mina i-digestion ngamanye amazwi uma ukugayeka ukudla kuzoba sengathi akusebenzi kahle hlehle noma kusebenza kona yebo kodwa akulibalela zingale kuyaphazamiseka ukusebenza kwawo yes nokufaka nje amakhaza emzimbeni-ke sowazi itsho usungena naye kuluke into esobala-ke mhlawumbe abantu abayazi ngizwa kahle dokotela singakunaki ngaphandle uma kuthiwa kushisa le xaliswa kune-heat wave sesikukhuthaza ukuthi waphuze kuba nemzimba i-temperature iphakame kakhulu yebo siyakwenza lokho kodwa ngosuku nje olujwayelekile cha afudumele noma awampompi bona right Dokotela ngaphambi kokuba sikudedele sesikhathini samakhaza mhlambe kunemkhutshana emincane esike siyenze kodwa engabeka impilo yethu engcupheni ngenxa yokuthi siyenziswa amakhaza noma siyenziswa ukubanda mhlambe kuphi nje ongathanda ukusinika iseluleko kukona ngaphambi kokuba sikudedele Thethi imbawula zethu ungakhohlwa ukuthi imbawula ikhipha lento kuthiwa ama-biofuels noma ama-fuel unganaki wena unakushisa kodwa namalahle lawo noma iyikhuni noma into esuke basi khona into eyichichizayo unganaki uma usendlini noma makuthiwa ibase lemnyango uma usendlini umoya awugezi kahle awuvulekile futhi so lethi uyayihogela zingafanele ihogele ukugadela kungakulimaza kumalanga and lento yenda ukuthi iyebuchosheni uzilowozela kanti awozeli ngokuthi uzugadela uzowozela ukuthi uyagoduka ukugadela wakho awu konke njalo dokotela ikhona njalo kuya ngokuthi nematerial oyisebenzisa inkuni ayifani abanye bazibafana ngisho plastic uma ufuna kusheshe kufuduma kubaseke ya maybe kubaseke uhlala ilangabi lakhona ama-fumes lawa kalowo plastic ayingozi phela nawo ukuthi ungangawahogela kuwena sendlini ubali ngoba kunamakhazi ukuthi ayiphumi ngokuyihogela nje umdlalo bayo so sikugade lokho ngemkhutshana le siyenzayo mangabe sikodola bese kuba ukuthi kulento esizenzayo zenza ama-remedy uhle ukwenza bojinja nabolokhuyana nabo-garlic namanje anolamula kodwa into efanele uyigade masikhuluma ngogarlic ngolamula nejinja uvitamin C ogcwele lapho uvitamin C ubizwa nge-ascorbic acid okushuthi lezinto ezingeziningi so hambisa nje ngokwesikalo esijwayelekile ungayenzi ngamawala ngokuthi ngishesha kulunga abantu bagcina sebenesilungulela
phela sekunemhuzukwane khona kummizo lento sithi usofagasi la kwehla khona ukudla so sithi siningi kakhulu sithanda ukuhla kancane leyo ndawo le ngoba ukwenza singangena umkhuhlane ngobujahwe kudabula yasebenza iqiniso but atike lento ethi ehaba ukuthi into uthi wena wena inkomishe kodwa lokuphuzo lu4 noma kuthi angesithupha wena usufuna ukuthi uthathe igqolo lonke uthathe wonke ujinja ukuthengisa ukugqobela eglassini yodwa so strong kakhulu siyakulimaza manje. Dokotela utholakala kanjani? Siyatholakala enambeni yocingo eyokuqala nje ngizoyisho 031 940 97 61 enye ithi 081 424 19 36. Yebo. Asibonge kakhulu dokotela ngethuba lakho osinikeze lona kumsakazo izilo Mzansi nezaluleko osuvale ngazo njengamanje. Siyabonga kakhulu doctor. Sibonga kakhulu inkosi nibusise. Amen.